Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Afrika worldwide umhlaba wonke jikelele sikubingelele KZN sikubingelele Ningizimu Afrika sikubingelele Afrika suka sesingenile-ke ngalesi sikhathi mase singena kanjena ngingahambi ngedwa ngo-Andile wakangcobo MC Pholobasi. Namhlanje ngihamba nodokotela omkhulu udokotela uNjobane kaMgabha uBhebhe udokotela uMhlongo. Abantu abaningi bamazela lapha endaweni yaseMgababa khona la iKZN eDurban. Mawufuna nje ukuya kuyena nase stop kaMthathelwa isitolo lapha. Usufikile-ke masunga lapho ungabuza nje ukuthi ikuphi ezangomeni eziningi uyibuzele futhi ukuthi ikuphi lapho khona ekuthiwa ekwaMhlongo khona. Uzomthola-ke udokotela uMhlongo esebenza imini nobusuku zonke iy'nsuku ngaphandle kwesonto, kodwa ngesonto singakubiza ngokuthi usuke engasebenzeli emhlabeni, usuke esebenzele eduze kwaJehova ngoba iningi labantu lisizakala mahhala enkonzweni mayekhonzisa. Akahambi yedwa-ke namhlanje uhamba nodokotela omkhulu udokotela uMabalengwe Ntombela bathi umahlobo endaweni yaseMelmote la khona ekuthiwa-ke ikubi impela esitezi esiwubukhazikhazi esibukwa sodwa abantu beze besho bethi edubeni ngakithi sikhona isitezi kwaNtombela. Uyena dokotela-ke esithi mayehlangene nabanye odokotela kujwayelekile impela ukuthi sithi masixoxa bese siyajula. Namhlanje-ke ngiphethe-ke ingculabuchopho, ama-cultural expert, also ama-traditional doctor. Ingakho ngizokucela lapho ngasekhaya ukuthi ulalelisise, ubukisise, uzwisise bese uthatha inxexheba yokuthi nawe ubambe ucingo labo ubafonele ubuze imibuzo. Ngale kocingo ungakwazi ukuthi unikele ey'godlweni zabo. Dokotela uMhlongo asikubingelele sikwamukele kuSiyaviva TV1. Sibingelele Mapholoba, sibingelele izinyanyo uhamba nazo ngoba wayiwena uyiphileli wena. Ukhona amakhehla nezalukwazi obingelela umntwana kaMhlongo kaNjomane yadunya kanyanga mfana odimba komnguni kozamazama ofenya umfana onezibongo embili umzukulu kaSikoqoqoqo umfamamzongwane singaphakathi Pholoba. Njengamanje umuntu unipha ithuba lokuthi nibingelele sisazojula sigxile. Dokotela Mabalengwe bingelela abantu emakhaya. Ake sibingelela wena-ke Mapholoba, sibingelele nje umhlaba wonke emagumbini amane omhlaba. Iyona indumandumane yakhe isihlahla somndeni esingahlala inyonini wahlala khona iyobhanga amehlo bathi umphumela bempumane ngaphandle zibhekwa soshangane. Ningizimu Afrika namhlanje ngithi inkukhu neqanda, ubani omdala inkukhu neqanda? Umbuzo kodwa abantu abaningi ngoba iqanda liyayikhipha inkukhu kanti inkukhu iyalikhipha iqanda. Namhlanje mangisho njalo ngisuke ngiqonda ukuthi ngiphethe ingqwele, ngiphethe inkunzi malanga ezaziwa kakhulu ngento nje eyodwa nemqoka nenkulu kunayo yonke into, umuthi. Bodokotela ake singene sijule sigxile ekuthenini namhlanje abantu nizobanikeza kunjengoba kunjalo. Sibukhoma nawe mbuke lapho ngasekhaya mhlawumbe useGoli, Mpumalanga, Free State, North West, Eastern Cape, mhlawumbe useSwatini, mhlawumbe useBotswana, mhlawumbe uphesheya kwezilwandle. Ilona xesha noma isona sikhathi ekufanele usisebenzise lesi ukulalelisisa bese nawe ufake yakhe imibuzo. Ama-comment akho singawajabulela, ukusubscribe kwakho singaphinde futhi sikujabulele kakhulu ukuthi wena uthathe ucingo likaMabalengwe umfonele umbuze lo mbuzo ofisa ukubuza bese uthatha igxathi ubheke eMelmote, noma uthatha ucingo likaNjomane umbuze lo mbuzo ofisa ukumbuza bese uthatha igxathi libheke eMgababa. Bodokotela ngicela ukuthi namhlanje sike sikhulume ngenjula ethi lo mhlaba esiphila kuwona. Abantu abaningi bathi sekwaba izibongo nje zanoma ngawumuphi umuntu osuke edlondlobala leli gama lokuthi uthwele. Ake sikhulume ngesithwalo namhlanje. Mabalengwe yini isithwalo? Mapholoba lo mbuzo ujule kakhulu. Ujule kakhulu nje futhi umbuzo obadingayo abantu. Nesikuthanda kakhulu ngoSiyaviva ukuthi uma kubuza umbuzo usuke ubuzelwa abantu bonke. Mhlawumbe nami engingakubuza nje before ngiye phambili, uma uthi yini ukuthwala, ukuthwala okunhloboni, uthwala into ethize noma ukhuluma ngokuthwala ukuthi impilo ibe ngcono lapha ebunyangeni. Ukuthwala kwenyanga noma ukuthwalisa umuntu osuke ukuba ngcono. Asikhulume ngesithwalo bese sisivula. Ukuthwala Mapholoba endulo
into ebeyingakhulunywa. Ngiyakuzwa. Asikaze futhi sezwa kuxoxwa ngento ekuthiwa ukuthwala ngoba ngokujwayelekile nje uma kuthiwa umuntu uthwele lowo muntu besatshwa. Alright. So uma ethwele lowo muntu esatshwa bekungasondelwa kuyena ngenxa yokuthi bekunenkolelo yokuthi unquma amakhanda abantu noma uthatha iy'cubu zabantu enze into ethize ngayo. Mhlawumbe uthole ukuthi umuzi ongangenwa umuntu, uthole ukuthi umuzi ongcono kunabanye abantu kodwa kungenwa umuntu, angenwa noma kanjani. Manidlula lapho kufuna nidlule nibe nokwesaba. Namhlanje sisesikhathini lapho khona abantu bekhuluma ngokuthwala, kuzalwa ingane namhlanje ivuke kusasa ithi siyathwalisa. Lento funa siyikhulume ngoba iyinkinga kubantu abaningi. Mhlambe funa silungise nabantu esibelaphayo ngoba kulula kumuntu ukuthi athathe ucingo uMapholoba akufonele athi ngifuna ungithwalise. So lo mbuzo ubuza namhlanje uthi kuyini ukuthwala? Ukuthwala kuyinto ejule kakhulu nokungelula ukuthi singakhuluma ngayo sigxile sijule ibe public. Okay. ENingizimu Afrika Mabalengwe. Yes sir. Ngabe ukhona yini umuntu okwazi ukuthwalisa? ENingizimu Afrika ukhona umuntu okwazi ukuthwalisa. Okay. And ekhona umuntu okwazi ukuthwalisa. Mhlambe ukuyichaza leyo kuthwala ake ngiyilande lapha yaMapholoba. Sinezangoma. Umuntu oyisangoma loyo muntu uthwele. Inkinga ekhona la ngokuthwala. Zizokwazi izangoma bazokwazi abantu abasontayo. Kunengoma eyayithi mayihlatshelelwa befuna umoya. Sifuna ukuyothwala wezinyanga. Siphuma ukuyothwala wezinyanga. Siphuma ukuyothwala wezinyanga. Siphuma ukuyothwala wezinyanga. Thina sithwalela umoya wezinyanga. Thina sithwalela umoya wezinyanga. Lokho kwakuchaza ukuthi kunezinto ey'fakwayo kumuntu angazalwanga nazo. Okay. Uma umuntu engazalwanga nezinto mayevela emhlabeni esefuna ukwenza izinto ey'thize, okusho ukuthi lo muntu uyakwazi ukuthi ahambe aye kwaMhlongo ngoba uMhlongo unawo umuthi azothi mewufaka egazini lalo muntu bese wenza izinto angakaze abe yizona lo muntu. Okay. So the reason eyenza ukuthi igama lithi siphuma ukuyothwala sithwalela umoya. Yingani na? Yingoba umuntu usuke efuna ukubhorofetha. Okusho ukuthi umuntu uyakwazi ukuthi athwalele ukubhorofetha. Ngani? Ngoba ufake into abengenayo emzimbeni wakhe nangazalwanga nayo. Wayesekwazi ukuphila nayo aphinde akwazi ukubona iy'mfihlo zabantu. Nangu umuntu ungenwa yidlozi. Usuka abantu abangasekho. Bazongena emzimbeni yakhe bashere ukuphila kwabo nalomuntu ophilayo. Mase bengenile kuyena labantu bakhulume naye wena ungabezwa yena bezwe. Yingakho kukhona into okuthiwa-ke ngayo uma kungathiwa siyilandele yokuthwala. Into yokuqala nje yileyo ukuthi akube khona into ezophila kuwena wena uhlangene emzimbeni inyama negazi nomphefumulo. Bese kuzongena leya nto engaphili. Mayifika kuwena iphile ngoba wena uyaphila. Negazi lakho liyaphila. Sesigaxa leya mithi ebizwa ngovuka. Lento ngoba kufuna mayingena kuwena ivuke bese igijima ngemithambo yegazi. Okay. Udokotela-ke Mabalengwe ngotholakala lapha endaweni yaseMelmode uye lo oqeda ukukhuluma njengamanje. Sibuye ngakuwe Njomane sesemgababa masikhuluma nawe. Yes. Ngiyafuna ukuthi ngithole lento yokuthi wena Njomane isithwalo osiqondayo nosenzayo ake singene kuwe-ke manje ngoba Mabalengwe ufakazile ukuthi eSouth Africa ukhona umuntu othwalisayo. Yes. Futhi naye uyazibandakanya lapha. Kodwa-ke sithi into-ke ake sizwe kaNjomane ukuthi wena ngabe uyathwalisa na? Mawuthwalisa hlobo loni lesithwalo silandise. Sikhona isithwalo kaNjomane noma sikho? Singathi sikhona Pholoba noma singekho exactly. Okwasekhaya sikubiza ngokuphakamisa Pholoba. Yes. Kodwa ngake ngichaze nale Pholoba. Isithwalo yigama elisebenzayo.
eningasebenza futhi kuyona yonke indawo. Kuhlukana ey'mpandeni umuntu ayisebenzisayo ukuthi yena uthanda ukuyibiza ngani. Lapha kaMhlongo thina siyibiza ngokuthi siyaphakamisa kholo. Ake ngiphinde ngikuveze lokho. Ekuthwaliseni kuba khona izinto ey'njengegazi. Is either igusha, is either imbuzi, is either inkukhu. Esithwaleni ziyangena lezo zinto. Wangambala umuntu nje manje. Nomuntu kuyenzeka. Nomlungu kuyenzeka. Ney'cubu zabantu kuyenzeka. Manje niyafakazelana kulokho. Kuya ngokuthi umuntu phela indlela yakufakazelana wemapoloba ukufakazelana kwethu ukuze kube khona okuphilayo kufanele kube khona okufanayo. Siyafakazelana iqiniso lemsulwa khona. Ngenxa yokuthi nako ukuthwalisa ngaba balahleka abantu la eSouth Africa. Ngaba ilahleka ingane, ngaba itholakala iy'cubu zabantu. Ngenxa yokuthi abantu sebenenkolelo yokuthi ukuze ucebe kufanele unqume umuntu usebenzise iy'cubu zakhe. That is why sinenkinga thina belaphi yokuthi kunabantu namhlanje abalahlekayo bese kuyobhekwa ngasenyangeni. Usunquma abangaki wena Njomani useza naso isithwalo sasekhaya? Angibanquma abantu pholoba. Ake ngiphinde ngiyichaze leyo phakamisa pholoba engiyenzayo mina ayibi nalo igazi. Into edala ukuthi ingabi nalo igazi ingenxa yokuthi isebenza ngomuntu ongasekho. Lo washona umalume u-anti ugogo umkhulu bani bani. Naye futhi asike umgumbe ethuneni sifuna igama lakhe. Hayi isidumbu. Not isidumbu pholoba sifuna igama ukuthi mina ngifuna ukuphakamisa ngoma uGetrina, ngifuna ukuphakamisa ngobaba uNduzi yempilo, ngifuna ukuphakamisa ngomalume umkhonzeni. Kuya ngokuthi wena ufisa bani empilweni yakho. Mthatha-ke lo mkhonzeni simthathe lo muntu simcheck-e ukuthi uzokwazi ukuthi aphakame kuwena pholoba. So mezokwazi ukuphakama ile siphakamisa khona ngaye sesibiza thina amakhumalo siqale phansi sigaye senze yonke into pholoba sihlanganisa ukuhamba. Kodwa uma umbiza wena kuyena lo muntu umbiza sabele pholoba. Ngamanye amazwi izinto ey'mbili ukuthwala nokuphakamisa. Ukuthwala akwenzeki kungabi khona igazi kodwa ekuphakamiseni uyaphakamisa kungabi khona igazi pholoba. Qinisele msulu. Njomane uyenza kangaki isex uma usuthwaliswe noma waphakanyiselwa ngumuntu wakini? Akubalulekanga pholoba. Okubalulekile ukuthi umuphi umgomo owenzayo ngemva kokuthi sowuyenzile. NjengakaMhlongo nje siyakutshela ukuthi usiko lakho mase uphakanyisiwe la kaMhlongo makade wenza isex ugeza ngamanzi abandayo ekuseni awasebenzisa ashisayo. Iyona ndlela-ke yokuhlambuluka. Bayazi abantu asebengaphakamisa umgomo ngabo ukuthi manje unomuntu wesifazane nje hlambuluka ngamanzi abandayo ekuseni ungawasebenzisa ashisayo. Uthwele wena Njomane? Mina ngiphakamisile pholoba. Too much. Kakhulu-ke pholoba la. Uzongaphakamisi kanjani waphela wangenwa yidlozi kuqala yonelangena kuqala bonela abantu abangasekho. Bese isex wena sinikiniki uyenza kangakanani? Awuqonda umbuzo maphela. Awuqondile wena usuyonabukeliso ukuthi umbuzo wami uyenza kangakanani? Hayi nalapho ungasitshela ukuthi uyenza isikhathi esingakanani. Ngiyakhona. Kangakanani mhlampe uma ngabe kunjani noma emva kokwenzani. Kulungile wena uma ungasitshela ukuthi uyenza kangakanani isex. Phela mina njengendoda enabafazi angithi ngiyakho ukuthi angilona ijuba yabona. Njoba ngingalona ijuba njengomhlongo. Uzoba senkingeni mfowethu ngempela. Qedela phela kuthanda njengomhlongo. Hayi angikho lapha ngithi wakwethu. Njengoba nabantu abadala sisazofika isikhathi sokuthi bamtshele ukuthi thatha omuntu mangabe kufanele. Uyenza kangakanani isex Mabaleka? Ngiyenza kangakanani isex? Lo mbuzo anguzwa kodwa ngiyayenza nje. Ngiyayenza njengoba phela ngiganiwe. Ngishisa ukuthi mkhulu manithwalisa abantu khona abantu enibagqilaza ngokuthi fanele bebe yizigqila zocansi emgomini enibanikeza wona. Uyayazi into enjalo noma uyazi? No, leyo nto ikhona njengelelo wemapoloba elimsulwa ikhona. Ukhona umuntu othwala ngokuthi kufanele alale ngomuntu ukuze abe right. Uyamthwalisa kanjalo umuntu wena? Uyakwazi ukuphakama umuntu kanjalo, aphakanyiswe kanjalo umuntu. Uyolala ebhusha noma ulala nomkakhe noma ulala nanoma maphi amantombazane? Ulala noma yimaphi amantombazane futhi ikakhulukazi uma uthi uyabheka abantu aba-rich kunento enjengayichaza ekuqaleni lapha ukuthi uthola ukuthi umuzi awungeneki kodwa muhle. Umane umbone umnumzane wakhona kuthiwe muhle umuzi kodwa akaganiwe. Kodwa uneyintombi uthola ukuthi umane efika nentombazane engena nentombazane
ahamba ayoshaya ngemveni kwalokho adedele intombazane ahamba ayoshaya into yakhe ivuma lokho ukuthi angangabi nomuntu o-straight. akangabi nomuntu o-straight kufanele isabalale idle lapha idle lapha idle lapha. Okay, ngizogxila kakhulu kulolu hlangothi noma ngizokhuluma ngamahemhemu amaningi bese niwa-correcta nina nithi lokhu akubona amahemhemu ikona lokhu hhayi asikwazi nathi Mapholova. Singangabo futhi abantu. Dokotela uMhlongo, Pholova. uyasazi noma unaso ukuzwe ngaso senzelwani isithwalo sama-sperm cells? Awuphinde ubizwe Pholova. Isithwalo sama-sperm cells yini ongasixoxela ngaso noma isithwalo sesidoda somuntu ungasixoxelani ngaso? Ake ngithwale la sikhona Pholova isithwalo sama-sperms. Okay. Uyenzeka ey'thwalweni ey'khona akwenzeki futhi kukancane engangenanga ama-sperms Pholova. Ey'thwaleni Ey'thwalweni ey'khona Yes, Pholova. including nalesi sokuvuselwa. Yes. Ngisho sokuvuselwa umuntu. Umuntu ongasekho akwenzeki Pholova. Phela ithi lento Ayafuneka Pholova. ukugcwalisela ithi lento Yajule into. umuntu njengoba ewumuntu Madoda nishayisa abantu indlwabe ey'khohlweni zenu. Nisho njalo. Pholova uyasijulisa. Nisho njalo nina. lokho kumele Mdlalo madoda siyapetula. Umnandi unanto. umuntu njengoba umuntu esingakusho umuntu uyisidoda wengcondo Ya. wena njengoba ukhona nje Yile sesifresh ndoda yakubona na. uyisidoda wena noma ubani okhona Mm. uyisidoda la emhlabeni so awukwazi ukuthi ube nebhizinisi uma unebhizinisi Mapholova Udinga isidoda. ibhizinisi lakho usuke udinga abantu Okay. abantu bayini Isidoda. bayisidoda Oh, so lokho kufuna sikhulume nje sibeke ongezwa-ke nongathandi namhlanje nizokusho okugcwala umlomo ukuthi ama-sperms Yes. amqoka ekwenzeni umuthi. Phakamise nje ekuthwaliseni ngenxa yokuthi awumkhiqizo Pholova. Yabona? Okay. So ama-sperm ngasikhathi ephuma angithi kuyazeka ukuthi vele azokwakha imbewu ayimbewu. So ngalesikhathi uphakamisa umuntu uyolanda umuntu ethuneni ufaka uhlanganisa ovuka uhlanganise zonke izindlela ngenxa yokuthi phela bona uyavusa into efile la ukuthi ayiqale phansi izophila kodwa seyizophila ngale ndlela yokuba namandla ukuthi wena uma ufuna imali uma ufuna ukungena emsebenzini uma ufuna kusubeka ibhizinisi ayikusebenzele lento uma ufuna uyaxoshwa emsebenzini ayikusebenzi uma ufuna ukuba ikhansela ayikusebenzele kusebenziswa lezi zinto-ke ovuka le mithi mase kuzosetshenziswa nale sperm bese kuyisona esifana nokuthi imbewu Pholova. Kuthiwa nina Mabalengwe anibe nisabatshela abantu ukuthi iy'ngane-ke ngeke uphinde uy'thole noma iy'ngane lezi ey'segcekeni seyizolokhu ey'nqamuka-ke yishona. Mhlawumbe ekhanyiselani abantu sifundise abantu nje ukuthi lapho nikhunyelwa amampunge noma kuyikho na. no lokho Mapholova umuntu akakhulume nje akucacise ngeke mina ngize ngikhulumele abanye belapha Sikhuluma isikolo sakwaNtombela. ngeke ngize ngikhulumele abanye belapha Iziko lalapha koMahlobo. iziko lakithi mina umuntu ngiyamtshela ukuthi ukusuka namhlanje kuye ey'nsukwini ey'ngaka ungalali nomuntu wesifazane. Okay. Once walala nomuntu wesifazane uzodinga ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlale ulala naye njalo ngaphambi kokuthi wenze izinto ngisho usemsebenzini uze usuhalela ngenxa yokuthi uthe uma usuka la uphethe lento wena wahamba wayoyiphakamisa ukuthi ijwayela lento bambalele abantu abaningi basuka la baye eMamboni baye eNyimbane baye eTanzania beyolanda izinto abuye umuntu nento abuye ahlaba umfazi noma abuye nento ezomudla yena qobo lwakhe ngisho amadoda wabona ehamba emini aphelile kodwa kunamadoda adliwayo ngenxa yokuthi alanda izinto angafuni ukufika acacisele ukuthi yini le. So that is why thina masisebenza sifuna ukuthi asihlole kuqala ukuthi into yakho nedlozi lakho iyahambisana nayo. Uma wena njengoba ungqobo ngikuthathe ngakunikeza into yakwamahinga okusho ukuthi vele sengikulahlile ngoba ekugcineni uzothi uma uqeda ukusebenza emveni kwalokho leyanto uma iqeda ukusebenza iphindela kubo ibisebenzela abantu ibisebenzela wena sekufuna wenze nawe hamba uyosebenzela kubo. That is why umuntu athi mina ebese yafa ngenxa yokuthi abantu balanda izinto abangakwazi useyosebenzela lapha ekadeni. Mabalengwe uwine imoto emakhasini aseNingizimu Afrika ubongwa ngokuthi
uwena imali wangena ama-competition amakhulu kunjalo. waphumela obala kubantu abatshena ukuthi umuthi wakho wena awuzili futhi awunyanyi mawunikeza abantu ukuthi abahambe beyogembula ngawo nawe futhi ubugembule ngawo Yes. uyi-testimony yomuthi wakho. Yes. Ake sikhulume ngale-nto-ke yokuthi isakhona lento yasekhasino mayikhona ngabe iyamantakanyiseka na nesithwalo mayimantakanyiseka nesithwalo kufanele umuntu ayiprepare kangakanani mayizoza kwena ezofuna into yasekhasini. Bafuna ngikubeke lokho. Uyazi ukuthi kunezinye izinto okuye kubiza ukuthi uyivume noma zingenjalo wenzela abantu because njengoba wena ungcobo sisebenza nawe la kuSiyaviva TV abantu bawazi from umncane uSiyaviva TV mawuphuma la ngaphandle abantu abakwaziyo bakwazi njengo-Andile uyabona kodwa uma befuna uthenga imoto ubuya nemoto bazothi hayi vela ngithi uhamba noma abantu abazi ukuthi kufanele ukuthi ukuze kube khona imali kufanele usebenze before kube khona imali noma ngabe kuthiwa uthwele but sebenza akube khona into yokuthi kufanele imali ozoyisebenza kufana nalento athi umuntu ufuna imali esheshayo imali ayinazi inyawo futhi ayisoze yabakhona imali esheshayo ayinazi inyawo afuna ikhwama abantu afuna ikhwama zemali imali ukuze ibe khona sebenza that is why ibalulekile ukuthi asikhandeni into ezokwenzela ukuthi wena njengomapholova kuloko okwenzayo ayiphakathi usukuye phezulu and then emva kwalokho izinto zakho ihamba makufika imali ukwazi ukwenza izinto imali ukwazi ukwenza izinto. Ngamanye amazwi uthi umuntu ozofuna into yasekhasino kwena angabe umuntu ozohlala ekhaya engayi kodlala emshinini. Engayi kodlala emshinini uzohlala ekhaya engayi kodlala and you must know ukuthi njengoba uyodlala phathi imali kudlalwa ngemali ekhasini umshini awuvele ukubhotsha imali kudlalwa ngemali and awuzothi uhambe no-80 rand uthi ufuna ukuyodlala uhambe no-200 uhambe no-200 ufuna ukuyodlala ngobhona uMabalengwe wini mina I don't mind ukuhamba nomuntu ekhasini nginama-testimonies abantu abawinile ekhasini nginama-testimonies everywhere-ke emakhasino ngisho ngayakhona ufonele ufike ubuze ngo-Dr. Ntombela uMabalengwe bazokucheckela kuma-VIPs akhona. Ibiza kangakanani lento yasekhasini? Kumina yebo iyashiyana futhi kakhulu. Okay kuya ngokuthi ufuna ukugiya bani kuya nokuthi ufuna ukugiya bani ngoba ikhona into yokuthatha umuntu ngifuna ukuqala ngibone ukuthi le nto iyenzeka yini. Okay ngifuna ukuqala futhi nakhona la ekutheni le isithwalo isiphakamiso ayisisi isithwalo ayisisi isiphakamiso kuhlukene nakhona khona ama-system phansi. Enjani emkhulu le edinga ama-sperm cells kodwa yasekhasini futhi le isiyisithwalo-ke leyo edinga ama-sperm cells kodwa yasekhasini cha kweyama ayikho-ke kuleyo yasekhasini kweyama ayikho angisho ukuthi ayikho at all but kweyami kule yasekhasino awufuna sperm cells somuntu wena cha kule yasekhasino baba ayikho isebenza ngemali ngiyikhanda ngemali ngoba ikhandwa yimina angiyikhendi angiyilandi kubani bani ngiyikhanda futhi ngiyiphiwe nje ngoba nami ingoba kwafika lo muntu owafika wakhuluma nami wangibuza ukuthi ngifunani ngamtshela ngemva kwalokho wathi bhala na umuthi ngabhala umuthi ngathi ngiyozama ngabona kwenzeka kwajwayeleka wanika ama-client babuya abantu bezobonga bangipho 20,000 abantu bengiphi imali abantu bezobonga njengoba bekhona-ke abantu abathengwa abanyoza kwethu ngoba la emhlabeni sisempini mapoloko njengoba unale TV bakhona abantu osempini nabo kodwa wena ukho kwi-competition ne so sinabo-ke nabantu abathunywayo ukuthi hayi ayisebenzelanga ngoba ofafamlani bohleze bekhona befuna ukuhluma ngegama lenyanga esiphakeme vele. Futhi uma uthi ihlukane igaba doda mhlawumbe ungasiphe yodwa nje ukuthi ngiyaqala inani elingaka amafundo yasekhasini. Ngiyakhumbula wenzela abantu ispecial sasekhasini sika 15,000 kunobaba owangipha imali engango-8,000 ebonga ukuthi ube nesibindi wena wamtshela ukuthi mawuthanda ungaphuma especialini sento yasekhasini uthathe le serious kakhulu money mkhulu man so ngifisa ukuthola ukuthi umuntu o-affordayo uthi wena akaqunge kubekani umuntu o-affordayo futhi ngathi mina ekhaya ufike nemali less than 35 esukela 35,000 more than 35,000 okay kufanele kube from 35 kuya phezulu sikhuluma ngento yasekhasini uyawuthola ugiya 1 giya 2 la yes uyawuthola ugiya 1 giya 2 umuntu ke ofuna ukuthi ke mhlawumbe
afuna ibhavu ngoba likhona leliya bhavu leliya lelo laziyo-ke lalaphana ekhaya lelo qala ungene nabo lelo qale ngingene nabo kulona and into ekhona laphana ekhaya you know Mapholoba mina ngiyinyanga and lokunyanga engiyibo ngisuka kude nabo futhi ngiyinyanga esekhulakhulile kulezi inyanga ey'khona ngiyinyanga esekhulakhulile but angiyinyezi ukungena nabantu bami engibalaphayo ngoba ngisho ekhaya nginaleya ndloyaziyo engangale tafula engingena kuyona nabantu ngiyohlupheka nabo ngiyobathelela lento enginayo ngiyobacelela kulento ngingene nabo kulesifutho sami ngoba ngenzela ukuthi uma uzothi wena Mapholoba bengikucelela into noma uzofuna into la ekhaya angikwazi ukuthatha iy'ngane zami ngithatha abafazi bami ngingene nabo la siyohluphekela wena sidle umuthi owodwa nawe maqede bese upha umuthi wena kulunganga mina kube kungilungele never. Dokotela mawuzothwalisa umuntu uyayicelela ukuthwala noma wena otshenga abantu abadala ukuthi lona kukho konke ongamenzela kona nakho kungamlungela ukuthi akasale sethwala. Okokuqala nje umuntu atshelwa khona ukuthi lapha ekhaya sibulala abantu and into okufanele uyazi ngomuntu thina sabantu abamnyama Mapholoba asinayo inhlahla uyabona njengoba singenayo inhlahla so okokuqala into nje engiyitshela umuntu okokuqala ngiyaye ngimtshele ukuthi asibulala abantu kodwa mawufuna wena ukuthi uphile ngokuthi kufa abantu bakini ngoba imali imnandi ngokuthi ithokoza nomndeni wakho awukwazi ukuthi Mapholoba ujabule iy'ngane zakho zingajabuli injabulo yakho noma ukusebenza kwakho usebenzela iy'ngane zakho le ngane engiyizele noma ngingasekho igama lami alisale kuzo ngoba ngizakhele nanti udonga alube khona naludonga nali ibhizinisi engishela iy'ngane usucabangela ukuphila kwakusasa engifuna ukusho kubantu ukuthi noma ngabe kuthiwa uzoyithatha into cabangela ikusasa ungathathi into ezokwenza ukuthi akuphakame igama lakho wedwa ngemveni kwalokho maqeda ukuphakama igama lakho wedwa mawufile wena kufe ngisho nalezi indongo ngoba zikhandwe isithwalo esingaphusile isithwalo esingenangqondo kwenziwa yini nalokho ukuthatha isilwane esingazani nabantu uzosifaka ekhaya esizothi mhla sihamba kufe wena ngoba wena usekho bewukhuluma nabo sihambe lesilwane ingakho-ke thina sikwazi ukuthi asisebenze sihlole sithathe idlozi lakho silibatanise nento yakho ukuze idlozi lakho nawe lihlale lixoxa noma usuzala iy'ngane uzoyizala nalento ekuwena ziphume nayo ukuze le nto ibe yomthinsi la ekhaya. Dokotela Mabalengwe endaweni yaseMelmont sikhulumisana naye bukhoma njengamanje ungashayela ucingo noma ushayele yena siqu enombolweni azoyimemeza kusukela manje njengoba ake sibuye kuwena ngifuna ukuthi njengoba nekamgabi ukungene ugxile wena-ke siyakwazi kwakho kuhlale kubovu kuhlaza amabhayi iy'ngane zakho amathwasa kugcwele ngoba lento wayingenele edlozini wathwasa wagogoda kodwa kunomehluko khona ngawo. Abantu abaningi bathi abatholi mase befikile kuwena ukuthi basuke bebona umuntu omngaki ngoba uma kuzothiwa kiwe eBhayibhelini nasezwini lenkosi bazokufica unamandla bephinde bethi futhi uma kuzothiwa kiwe ekuphahleni njengomngoma bazokufica unamandla bathi ake kubhekwe-ke manje izinga lobugedla njengenyanga bazokufica unamandla igcine sibashiya badida lento ukuthi lo muntu ngempela isiphi kanti isiphiwo angenaso noma yini esingeke sayithola kuyena. Uke wabonga abantu ngezimoto inyanga ilandelana hayi iminyaka ilandelana inyanga zilandelana which means month to month uthengelwa imoto kuthiwa sibonga ibhodlela uzinto zenzeka wathengelwa imoto kuthiwa sibonga ngithukeka isimanga sekuthiwa kulethwe ngizogcina ngayo le uthengelwa imoto kuthiwa ike sesibonga manje isikhubu sewatch wabonga isikhubu se-cellphone so into engifisa ukuyisho ekugcineni uke wabongwa nje ubongelwa ukuthi hayi unikeza insizwa ingubo zokulala ama-bright stand phambi kwethu njalo umbukelo useviva TV1 ethi umuntu uzobonga uduma kaSibumbu unamandla futhi uhlukile umama umshayana seze wathola ingane ngiyayizwa leyo ngifuna ukuthi-ke siye kule nje manje akukho yini la khona ukuthi uma uphakamisa umuntu bese kumphoqa ukuthi akaguqule ubulili bakhe makungekho ukuvimba kanjani lokho makukhona kufikwa kanjani lapho bese usicacisela kabanzi nje manje ukuthi iwash nefoni kanye neringi bese kuba uzinto ziyenzeka ibhodlela kuyamathaniseka yini nesithwalo makungamaniseki
sakhela umqondo ngakho sikhuthala ukuzokuthatha. Okay, ake ngiqale nokugcine khona. Masikhuluma ngefoni, Yes. sizokhuluma ngewash, Mhm. sizokhuluma ngering pholo. Yes. Sikhuluma ngezinto ezintathu. Mm. Ake ngikubeke lokho. Ama-triplet lawo Izinto bazalungane. ezintathu. Ake ngikubeke lokho. Kukhona into ekuthiwa yiselo. Okay. Abanye bathi butternut. Iyadayisa lapha eBria nasemakethe uma uyithenga mhlawumbe. Ikhona futhi kaMabalenge. Yes, makwenzeka kuyenzeka uyithenge. Yes. Abazi isidingo. Okay. Kuyenzeka uma uyithenga lento uyithenge ngo-R80 noma uyithenge ngo-100 and something rand. Ingenalutho phakathi. 150. Ingenalutho phakathi. Ngibona nishisa. Soya lapho pholo. Okay. Yeah. Lento ibizwa uma uthi nje ngiyothenga isigubhu ngeke usithole emakethe. Okay. Ngenxa yokuthi omama abadayisayo Badayisa abasazi ngeselo. isigubhu badayiswa ngeselo bo. Okay. Mase lithengiwe la enyangeni. Inyanga masishintsha izofa kumuthi. Ngalesikhathi ifaka umuthi sekushintsha igama leselwa. Akusabi iselwa sekubizwa ngokuthi isigubhu. Okay. Kahle isigubhu akuyona iselwa into eyicontain. Iselo icontain. Isigubhu into engaphakathi engena elokhuzaneni ngaphakathi kwiselo. Okay. Ngokubuka-ke isimo esiphila kusona nomhlaba osiphila kusona. Ukuthi iy'gubhu zubulele umhlaba khona imindeni engangenelanga. Abanye abantu kwathiwa babulawe isigubhu. Okay. Abanye abantu kuthiwa bacebe bacetshiswe isigubhu. Khona indlu engangenwa ngenxa yokuthi inesigubhu. Abanye abantu bathuthe ekhaya imindeni ayizwani ngenxa yesigubhu njani. Isho thina sifuna ukuhlobisa ngeselwa nje la etudo sesiyasaba Soyanothiseka uma kuthiwa nathi isigubhu. Kodwa impela ikhona ayinankinga. Yabona? Okay. Ngoba izothi into-ke ngabuka-ke manje ukuthi kulo mhlaba esiphila kona lezi zinto sey'xabanisile. Ake ngenza indlela-ke manje entsha pholoba ezokwazi ukumukela nombani. Angabe umuntu omusha, angabe umuntu owumama, angabe umuntu wesifazane, angabe umuntu wesilisa. Ngenxa yokuthi akukwazi ukuthi lezi gubhu ekuthiwa amaselwa benze bavimba abantu besifazane ukuthi akwazi ukuphakamisa ngesigubhu seselwa ngenxa yokuthi indoda yakhe izothi yini le elapha endlini oyibekelayo. Kahle kahle lezi gubhu zakudala beyivumela amadoda ukuthi akube iwona kuphela azophakamisa, akube iwona kuphela azothwala. abesifazane bewathatha apho ama-spends. Akubona abawafunayo pholo. Inyanga edidiyelayo pholo. Nozophakamisa nozothwala afunwa ama-spams akhe. Inyanga edidiyelayo. Wena siningi ufuna uba Ama-spams. Ama-spams omuntu phela asebenzayo ba. hhayi awi-client. Ama-spams omuntu. Hhayi awi-client. Malithanda i-client linganikela. Iklayenti lingahamba liyolala nomuntu walo uma ngabe wena amapholobo nomuntu la ekhaya. Yes. Njengoba unomakoti. Ukwenzela ukuthi lento la ekhaya ingagcini Yes. iqhaka. Yes. Unedlozi umakoti wakho unedlozi. Angikutshela ukuthi ithi-ke uma usufika ekhaya ulale nomfazi bese uthatha lawo ma-spams utshela umfazi nithathe lawo ma-spams niyowafaka esigubhini ngoba lento izophakela iy'ngane zala ekhaya. Ngikuzwile Babalengo siqhubeke. Nakhona kuhlukene iy'teji lapho. Afana. Akekho umuntu 30,000 owenza loo nto. Sikhambe iziko la. Uhlala phansi lo yiziko uphila kwala ekhaya. That is why ngithe sofa silahlane. ya ingane uzoyizala lapho uMapoloko. Ayingalapha. Uyizala inento. Uyizala mhlawumbe imbethe, uyizale mhlawumbe nesiphiwo wena onabo. Uyabona ukuthi uyasebenza ngisho esigodlweni kunengane encane ezohlala la. Kunengane encane ezohlala la. Yini ingenwe yilento ngesikhathi wena uyichama lento. Uchama lento ekuwena sekuphuma loya muntu ozoba wena noma ungasekho la ekhaya uphila kube khona. Washifta-ke njomane ushifta kulamaselwa. Yes. Wangena Ngakhe manje ngenxa ukuthi abantu besifazane bebengangeni. Umuntu ade nelungelo leselwa indoda ngoba iyona ekwazi ukungena endlini yempepho. Umuntu wesifazane walotsholwa akanayo ingempepho noma akanayo ukungena elungelweni lokuthi akwazi nento la ekhaya. Nento akhulumisayo. Okay. So bengakhanda indlela entsha ukuthi kuyenzeka ekhaya
idlozi likababa lingahambi kahle kube ukuthi izinto ey'khona ngomuntu wesifazane ngiyakuzwa bazofakaza lo muntu ongibuya ekhaya ukuthi nawe uyazi ukuthi idlozi lakho lasetshenziswa kodwa idlozi lomuntu wesifazane labo sofahlela kubona abanomama lo uthisha labo sofahlela kubona abanomama lo onesi labo sofahlela kubona abanomama lo ummeli so sabele sikhanda manje indlela entshalo yokuthi nombani akakwazi ukungena angabe umuntu wesifazane ngabe usisi ngabe ubhuti akakwazi ukungena la kube ukuthi aphakanyiswe ngaleli washi ungakhohlwa pholoba iselwa aliye emamithingini makuthune meeting lihlele ekhaya iselwa aliyi interview makuthune interview kodwa iwashi liyangena ku-interview njengoba unalo la futhi iselfoni liyangena la Shuthi lento ifana nencweba ngithi ngihamba nawe emzini ugijime nalo incweba so ngabe sengibuka loo nto phela ukuthi omunye umuntu number 3 isigubhu asikwazi ukuhlala emqashweni ngenxa yokuthi uhlala nabanye abantu akwazi ukuthi uma nihlale rest nihlale endlini yothisha kodwa leli washi uyakwazi ukuphila nalo kube ukuthi wena olaziyo ukuthi uma ulala ubeka odrop uma nomuntu wesilisa ubeka ekhabetheni mona nakuphi kuyangena ngaloyo ndlela-ke pholobo ukuthi mina ngibuka isikhathi esiphila kusona nanokuthi ngicindezele abantu besifazane iyona lakhe ngiyikhulula pholoba ngenxa yokuthi abantu besifazane ibona abanesibindi pholoba ngiyaxolisa ukusho lokhu kodwa emadodeni asakaphakamiso kamhlongo abantu besifazane abaningi ngamadoda khuluma kakhulu agcine nakeni amadoda ayadula abantu besifazane nje azokhulumela u-5,000 mina manje ngifuna ukuthola la muntu ukuthi kuba liyimalini-ke iwashi noma uqala kanjani mhlawumbe usazise nama-price ngoba kunomuntu osekhaya njengamanje othi ngizwile uMabalenge ekhuluma ngokuthi uma uphethe nge-35 kuya phezulu into ekhasini uyayithola la kamhlongo kuyiwashi elizongenza ukuthi ithenda ngiyibambe elizongenza ukuthi amabhizinisi amadlondlobane elizokwenza ukuthi nakanjani kuleli cala engiyakulona ngiphume ngihlambulukile noma ngimsulwa qala kumalini iwashi qala kumalini iselfoni sengiqedela-ke efuze khona ngizoya eplazini okay leli washi leli lakhiwa ngomuntu owakini ongasekho oyidlozi isayilogogo nomalume nomanji noma usisi noma ubhuti noma ubani osenhlizweni yakhe ongakaze ashonelwa akalideserve ongakaze ashonelwe angeke alithole kodwa ngikhumbula ukuthi khona umuntu onokhokho bakhe la kunzima kakhulu khona so sizofuna lo muntu ongasekho not ukuthi simfuna umqukulu ukhiphe umuntu ethumile ufike nebhokisi kamhlongo elibolile umuntu osikadala isidumbu sifuna igama lakhe thina mase siyambuka ngey'kopolo ukuthi u-right for ukwenza lo msebenzi uma ukuthi akekho right watsho ethula kwenziwa yini esizoyenza thina ekuthenini lo muntu akwazi ukulungiseka pholoba abe yile nto ayiyona mana njengoba manje ingakho uthi abantu abafike nabantu noma amagama amabili noma sisenzela ukuthi makufeyila le wakwemalume kodwa akwazi ukuthi lo wakubo la izalwa khona aphansi okay ufatha umuntu wakini wakomalume uzophatha umuntu wakini la uzalwa khona pholobo kuba so kwenza ukuthi kube khona ozophasa mafeyila lo siyamtshela futhi umuntu uclean ukuthi umuntu ophasile yilo uphasise ukuthi lo ufeyilile ufeyilise u1 no2 no3 no4 so sizokuphakamisa ngalowo muntu wakini wazefanele ugogo umkhulu umalume u-anti ubani lo senhlizweni yakho sikuphakamise ngaye-ke lowo muntu lowo pholoba sisebenza mhla ka-15 mhla ka-25 mhla ka-30 no-31 uma ufika mhla ka-2-3 khohlwa uzophinda nemali yakhe emuva pholoba asisebenzi sisebenza ngale nsuku zokusebenza la eNingizimu Afrika oqondene newashi oqondene nje newashi sisebenza ngale nsuku pholoba lethu soholwa nje ngaleyo langa iyona phela ngithi sifuna umkhuba ungakhohlwa ukuthi sifuna ibhodlela lakho lokho elibovu sizofuna ibhodlela lakho lokho elibovu sizofuna imali yamakhonzi eya-100 amakhonzi sizofuna iy'liphi ey'ntazamo semabhenki ama-ATM hayi zakho wena ozofuna iwashi ozofika uyintshontshe estandard lekulahlwa khona iy'liphi uphinde uyintshontshe eCapitec uphinde uyintshontshe eNedbank mase ubuya nazo nale namba yomuntu oyisibhuli oyedwa is-either inkampani is-either inkontrakt hayi ngeke phela ekuthathe kaMabalengwe ekamabalengwe nami ukuthi uyomuntu oyisigwili nje ukuthi kuyophakanyiswa ngayo kodwa not umufowethu ngeke ukuthi azophila phela ngiyonyosa ngiyilo ngomlomo ngiyonyosa ngiyilo ngasibhamu ngiyilo ngalutho uyatinyela
phela nje Kutinyela. Yes. faka nje iy'nyosi nje kulo nyaka nje Dokotela sibheka ama-price. So phela u-30,000 le nsebenzo le. Only 30,000. Iwashi, ifoni, iringi, Hey, abantu 30,000. lapha nje manje 30,000 Yes. akuyona into esindayo yebo kodwa Yes. abanye bano 25 no 18 engafika iphethe lokho. Sike simnike ithuba lokuthi sicela uhambe uyoqoqa. Uhambe uyoqoqa. Uyabona nomswane wezwe inyanga ephakamisayo noma inyanga ethwalisayo ithi woza noma no-3,000 woza noma no-2,000 ubokwazi ukuthi ilambile indlala. manje ibambe lapho la Amahlaya lawo. ibambe lapho le ndaba kawoza awulukhuze phela lolu langa lalabo abafaka imali Hayi, bozwa nini kanti abantu laba Mhlawumbe enye into engifuna ukuthi singene kuyona makhehlile yokuthi ake nikucacise lokhu ngoba sesiyaphetha manje. ya. Mhlawumbe before sikucacisa usiphi inombolo zakho Mabaleng? nokunye ngifuna ukugcwalisa laphaya kulento yokuthwala ngomuntu ongasekho. Okunye nje ungasho ukuthi ngifuna ukuthwala ngobani. Yes. But uma sesihlola khumbula ukuthi sishaya umshado. Ya. Mase sihlola kuyenzeka igama liphume ekuthini. Ya, ukuthi ungathwali ngobani. Uvele Umuntu o-right ngubani. hayi lo wena umbhalile, hayi lo wena osufike naye. Uvele uthi umhlahlo usibanibani uyamazi. Uyena ogood. Asho athi ngiyamazi uyena kumuntu oqhamukayo la ufuna ukukusiza. Yes. Ubalekelela kakhulu abantu abaningi. Inombolo zakho Dokotela? 072 072 570 570 56 56 06 06 asiphinde 072 072 570 570 56 56 06. 06. Yes. Yeah, bayothi uma befona kuleyo namba bazomthola umuntu ozomthola bakhulume naye abaphumanise nami Yes. bese befika ekhaya. Stop it ukufaka imali umuntu ozothuma Mabaleng. Stop it. Imali kaMabalengwe ifakwa kuyena egcekeni Egcekeni ekhaya. Hayi emqashweni. Right. Hawu. Hayi ngisho nasefletini. Yeah. Sengaphuma nasefletini. Yes. Ekhaya. Yes. Dokotela Mhlobo, Yes. inombolo zakho ba? 083 083 406 406 86 86 58. 58 083 083 406 406 86 86 58. 58. Mhla ka-25, mhla ka-15, mhla ka-30 noma 31 kuyaphakanyiswa kaMhlobo. Noma ungayithatha le namba masiyabuka sibonane khona. Mina ngisebenza uLwesibili, Sufani. uLwesine neweekend. Udokotela Mabalengwe usebenza uLwesibili, uLwesine neweekend. sibonga kakhulu Ningizimu Afrika.